Kuthiwa izithombe ezindala zigcina iy'nkumbulo zabantu, kodwa kukhona ezinye iy'thombe ezigcina abantu abangasekho. UNokuthola wayengumuntu owayethanda izinto zakudala, futhi wayekholelwa ukuthi izinto ey'ndala zinezindaba eziningi ezingakaze zixoxwe. Ngelinye ilanga wayemakethe izinto ezisetshenzisiwe eThekwini. Phakathi kwezinto ey'ningi ezazithengiswa, wabona iframe yesithombe esidala. Yayigcwele uthuli, kodwa kwakukhona into eyayimdonsa amehlo. Isithombe esingaphakathi kwayo sasibonisa intombazane encane egqoke ingubo emhlophe. Kwakungekho okuthusayo ngaleso sikhathi, kodwa amehlo entombazane ayemlandela noma ikuphi lapho ehamba khona. UNokuthola wasibheka isikhathi eside. Kungani ngizwe sengathi ngiyakwazi? Eyibuza. Umthengisi omdala owayehlezi etafuleni wambona esibambile. Uma ufuna ukuthenga leyo nto, ungathathi isithombe singaphakathi. UNokuthola waphakamisa amehlo. Kungani? Indoda yathula, yathi, ezinye izinto azilahlekile ngoba zilahlekile, zilahlwa ngoba abantu befuna ukukhohlwa. Le nkulumo yamthusa kancane, kodwa wacabanga ukuthi indoda yayizama ukumthusa ukuze angathengi. Wakhokha, wahamba nesithombe. Lapho efika ekhaya wasibeka etafuleni lakhe, waqala ukusula iframe. Lapho isisingilazi ngemuva, kwawayiphepha elincane lemhlophe. Kwakubhalwe amagama ambalwa. Ungamvumeli abone ukuthi usumthulile. UNokuthola wahleka. Abantu bayathanda ukwenza izinto zibe imfihlakalo. Waliphonsa eceleni kodwa ebusuku into yayinqaba yenzeka. Ngo-2:13 ekuseni wavuswa umsindo wokuthila okusheshayo. Wavuka ngokushesha embhedeni wabheka zonke. Umsindo wawuphuma kwelinye ikamero. Waya khona kancane. Wathi uma efika khona iframe yesithombe yayiphansi, kodwa wayishiye ngaphezu kwetafula. Wayiphakamisa, wayibuka. Intombazane yayisesithombeni yayisibheke kwenye indawo. Ekuqaleni yayibheke ngaphambili, manje yayibheke ngqo kuye. UNokuthola waqhaqhazela. Cha, akukwazi. Wabeka isithombe esibheke phansi wabuyela embhedeni. Ngakusasa wathatha isithombe waya kuso ugogo wakhe, ugogo Madlamini. Wathi lapho esibona, waphonsa phansi inkomisha ayeyiphethe. Ukuthule kuphi lokhu? UNokuthola wamtshela, ubuso bukagogo bashintsha. Thula. Lokho akusona isithombe nje. Pho yini? Ugogo wahlala phansi. Lena kwakuyingane yakithi. UNokuthola wamangala. Kungani ungakazi ungitshele? Ngoba kwakungafanele ngiphinde ngikhulume ngaye. Kwenzakalani kuye? Ugogo wabeka isithombe. Washona ngaphambi kokuba abe neminyaka 5. Kwathuleka. Manje kungani isithombe sakhe sisekhona? Ugogo wathatha umoya. Ingoba abantu bathakazanga ahambe yedwa. Ngaloko busuku uNokuthola kazange alale. Wabeka isithombe ekhabetheni walivala. Kodwa ngo-3 am wezwa umsindo. Ikhabethe lavuleka. Wavula amehlo, kwakumnyama. Wabe sezwa izwi lentombazane encane. Kungani ungifihla? UNokuthola wathula. Izwi laphinda. Ngifuna ukudlala mina. Wabamba ingubo wazimboza. Kodwa umuntu omncane waqala ukuhamba ezungeza umbhede. Kwase kuthi, ngiyazi ukuthi uyangibona mina. UNokuthola wavula amehlo. Kancane. Phansi kwakukhona izinyawo zengane kodwa azizange zisinte phansi. Zazintanta emoyeni. Ekuseni uNokuthola wagijimela kugogo wakhe, wamtshela okwenzekile. Ugogo wamthatha wamusa ekamelweni elidala eligcwele amabhokisi. Wakhipha ibhokisi elincane. Ngaphakathi kwakukhona ezinye izithombe ezentombazane. Kodwa into eyayimethusa kakhulu, izithombe zazizintsha futhi zazishintsha. Intombazane yayikhula, kodwa esithombeni sokugcina kwakukhona uNokuthola emeceleni kwayo. UNokuthola wayisithukuthezi. Lokhu kwathathwa nini? Ugogo wakhe wabheka isithombe. Angazi, ngoba leli kamelo lagcinwa eminyakeni engama-30 adlule. UNokuthola wabuyela endlini yakhe. Wayefuna ukushisa lesithombe, kodwa lapho efika khona, iframe yayisetafuleni inesithombe esisha kulokhu. Kwakungeyona intombazane kuphela. Kwakunguye elele embhedeni futhi ngemuva kwakhe kwakuma intombazane eyibambe ihlombe lakhe ngemuva kwesithombe. Kwakubhalwe,
Manje usuyingxenye yomndeni. Ngaleso sikhathi ifoni yakhe yakhala. Kwakungugogo uMadlamini. Waphendula. Izwi likagogo lalikhala. Nokuthula. Ungabheke emuva. uNokuthula wama wanganyakaza. Kungani? Ugogo wakhe waphendula ngokukhala. Ngoba uma usumbonile, naye uzokwazi ukuthi usumbonile. Ucingo lwanqamuka. uNokuthula wabheka kancane esibukweni, futhi lapho ngemuva kwakhe kwakuma intombazane esesithombeni imamatheka. Ekugcineni usungibonile.